I want to ask this question kunina nonke. Uma sithandanile nosisi salala singakashadi, ikhona yini i-affection eyenzakalayo ebudlelwaneni bethu noma mase sishadile? Angazi mhlambe nje anyone ongayiqala. Ngicela ukungangena iqala kuleyo. Kuleya lapha mfowethu. Ngoba ngokukhululekile. Makhathini ngiyaresponda mfowethu kuwe noMboma. Thank you. Yeah. Ngoba lento enikhulumayo nginilalela. Iqinisa impela ukuthi lezi zinto enizibalayo zinjalo. Kodwa abashodi abantu ekufanele bayifundise. Mhlamba ke ngibuyele emumva ngami. Ngitholwe ivangeli sengino 30 noma ngizohlanganisa u30. Impilo ya before ngikholwe ngiyayazi ngiyiphilile ukuthi binjani. Abanye bethu la bayafana nami. Mina ngiyekhuliselwa nje uma wami oyintombazana ozalele ekhaya. Olinyazwe indoda yomuntu.